Tule ebadleni. Nami gini bingelela egameni lenkosi yetu uJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu ngaleli thuba. Sibusisiwe ngempela ukuba nani ePasika. Yebo igama lami Celimpilo. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Isindiswa ngumusa wake kuphela. Ngiyabonga uNkulunkulu ngumusa wake empilweni yami. Yebo sibusisiwe ukuba iPasika ndawonye. iPasika whereby sikhumbula umsebenzi kaJesu ngenxa yethu. iPasika yena wafa esiphambanweni ngenxa isono sethu. Wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Sibonga uNkulunkulu ngomsebenzi kaJesu ePasika. Amen. Siyafunda manje ngehlazo likaJesu. Ngehlazo likaJesu. Ngaphambi kuqala ubaba mfusi ngixolisa kodwa uqamba manga kancane. Isizulu sami sincane nje. Kahle manje sisukile enkonzweni yasebusuku emafakatini. Ngakho ke sikatele kakhulu. Manje uma giyenza amaphutha amaningi ngicela nibekezela ningilungisa anginabahloni kulungile. Siyahamba sana bazalwane. All right. Masifunde esifundweni sethu ihlazo likaJesu. Lini ihlazo? Lisho ukuthini iBhayibheli uma likhuluma ngehlazo likaJesu. Nizikhumbula indaba yendalo encwadini uGenesise. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala umhlaba omuhle. Wabadala abantu. Wabahlonipha abantu kakhulu ngokusebenza ngomfanekiso wake. Angithi. Futhi wabamema ukubambisana naye ukubusa emhlabeni ndawonye. So ekuqaleni abantu babehlonishwa kuphela ngokuba uNkulunkulu wabadala ngomfanekiso wake. Babenga nasizathu sokuhlazeka. Mhlambe nizikhumbula leli versi uGenesis chapter 2 verse 25 lithi babehamba ze bobabili uAdamu nomkakhe bengenamahloni. Manje sibona ukuthi ngaphambi isono singene emhlabeni lalingekho ihlazo. Angithi? Kodwa nikhumbula indaba yeqhubeka Esther 23. Othile ngicela afunde uGenesis 3. Genesis 3 amavesi 6 kuya ku 8. Genesis chapter 3 verse 6 to 8. Funda kanje 6. Owesifazane ebona ukuthi umuthi muhle, ufanele ukudliwa, nokuthi uyaheha emehlweni, uyancaneleka ekuhlakanipheni. Wakha izithelo zawo wadla. Wanika nomyeni wakhe owayenaye lapho naye wadla. Amehlo abo bobabili ayesevulela. Bazibona ukuthi bahambaze. Baluka amaqabunga omkhiwane. Bawabhinca bafihla ubunqunu babo.
Ntambama selipholile indoda nomkayo bezwa izigi zikaSimakade uNkulunkulu ezihambela ensimini bese becasha phakathi kwemithi. Amen. Bazalwane manje sibona ihlazo. Angithi? Siyabona ukuthi ihlazo lingumphumela wesono. Ngaphambi kokuba isono singena emhlabeni, abantu babengenalo ihlazo. Manje bathewe ngehlazo. Ihlazo phambi kuNkulunkulu, kanti futhi phambi kwabanye. Bayaqasha ngenxa ihlazo labo. Sihambisana bazalwane. Ngale ndlela ihlazo lihlukile ekubeni necala. Lapho sona njalo lapho sona sinecala. Sizizwa sinecala ngisho noma kungekho umuntu owazi ngesono sethu, kodwa lapho isono sethu sivezwa. Lapho isono sesaziwa sitewe ngehlazo. Siyahambisana. Ihlazo phambi kuNkulunkulu kanye kwabanye. Po lisho ukuthini iBhayibheli uma likhuluma ngehlazo likaJesu? Ngokuba uJesu unguNkulunkulu. Ngaphambi indalo yaqala uJesu waphila noNkulunkulu uyise, noNkulunkulu umoya, wayazi udumo namandla nenkazimulo kuphela. Akalokoti one, akanecala, akanasizathu sokuhlazeka, ufanele udumo nokuhlonishwa kuphela. Ngakho ke lisho ukuthini iBhayibheli uma likhuluma ngehlazo likaJesu. Sizobona namhlanje ukuthi ihlazo likaJesu lisibonise ngaphezu kwanoma yini enye ukuthi uJesu waba umuntu kanjani ngempela. Ngokuba abantu kuphela bathewe ngehlazo. Siyahambisana. So uJesu unguNkulunkulu kodwa waba umuntu ukuze akwazi ukusindisa isintu. Nizikhumbula leli versi encwadini kwabaseRoma. Bonke bonile basilalewe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngokwethu asinalo udumo phambi kuNkulunkulu sinehlazo kuphela. Ngeke akusoze sikwazi ukulahla ihlazo lethu. uJesu waba ngumuntu ukuze asuse ihlazo lethu. Uyasisindisa ezonweni zethu kanjalo ususe ihlazo lethu phambi kuNkulunkulu. Khumbulani yena akanasizathu sokuhlazeka. Ufanele udumo nokuhlonishwa kuphela, kodwa waba umuntu njengenathi athewe ngehlazo ngenxa yethu. uJesu waba yiloko esiko ukuze thina sibe yiloko ayikho yena. Wathatha ihlazo lethu ukubuyisela udumo lwethu phambi kuNkulunkulu. Siyahambisana. Uthatha ihlazo lethu ukuze asibuyisele kuBaba. Imibhalo eTestamenti elidala yaprofeta lokho ngoJesu. Masifunde encwadini amahubo. Psalms 22. Amahubo isahluko 22. Othile ngicela afunde amahubo 22 amavesi 1 kuya ku-8. Amahubo 22. Psalms 22 amavesi 1 kuya ku-8. Amahubo chapter number 22 kusukela kuverse 1 kufunda kanje. Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Ukude namazwi okubula kwami nokusindiswa kwami.
Nkulunkulu wami ngikhala emini kepha awuphenduli, nasebusuku ngingabi nakuthula. Kepha wena ungongcwele, uhlezi ezibongweni zika-Israyeli. Okhokho bethu bethembela kuwe, bekwethemba wena wabakhulula. Bakhala kuwe bakhululwa, bethembela kuwe abaze bajabha. Kepha mina angisimuntu, ngiyimpethu nje, ngiyisigcono sabantu, nendelelo ezizweni. Bonke abangibonayo bayangibhinqa, bengikolozela, banikina amakhanda, basho nokusho bathi, makabeke indaba yakhe kusimakade yena, makamkhulule, makamsindise ngoba uthokozile ngaye. Amen. Lapho sibona umuntu othewa ngehlazo kakhulu phambi kukaNkulunkulu nakubantu. Ulahliwe nguNkulunkulu, futhi abantu bayamdelela futhi bamklolodela. Manje mhlawumbe ngizokhumbula amazwi kaJesu esiphambanweni. uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Masifunde encwadini ngokuka Matewu isahluko 27 sizobona indlela lawa mazwi wamahubo atwaliseka encwadini ngokuka Matewu, Matthew chapter 27. uMatewu isahluko 27. Othile ngicela afunda amavesi Matewu 27, amavesi 39 kuya ku 46. Matthew 27 verses 39 to 46. Matewu chapter number 27, kusukela ku verse 39. Ababedlula bamhlambalaza benika amakhanda abo bethi, wena odiliza ithempeli ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu zisindise. Uma uyindodana kaNkulunkulu yehla esiphambanweni. Kanjalo nabapristi abakhulu nezazimthetho namalunga nabo bambhinqa bathi, wasindisa abanye kodwa akakwazi ukuzisindisa yena. Uyinkosi yakwa-Israyeli, akehle manje esiphambanweni sizokukholwa nguye. Wathembela kuNkulunkulu, makamkhulule manje uma emthanda ngokuba wathi ngiyindodana kaNkulunkulu. Sengigcine kuba Kuya ku 46. 44. Ngisho nabaphangi ababebethelwe esiphambanweni kanye naye bamhlaza kanjalo. Kusukela ngehora lesithupha kwabamnyama ezweni lonke kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Elayi, Elayi, lama sabakthana, ukuthi Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Amen. Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Ngiyabona bazawani. Ngiyabona indlela amazwi wamahubo 22 ayatwaliseka encwadini kuMatewu 27. Amazwi afanayo kumahubo 22 na kuMatewu 27. uJesu wafa ukufa kwasigebengu. Abantu bakhe bamhlaza. Abaholi bakhe bamhlaze. Uyise wakhe uqobo umshuyile. Konke lokho wasenzela khona ngenxa yethu. uJesu waba yilokho esiko ukuze thina sibe yilokho ayikho yena. Wathatha ihlazo lethu ukubuyisela udumo lwethu phambi kukaNkulunkulu esimphambanweni. Sibona la futhi encwadini Isaiah isahluko 53.
Ngibonga kakhulu baba uyesebenza kakhulu namhlanje. Uzofunda ngibona ukuthi abantu bayezwa izwi lami bakhathele so manje isikhathi ukufunda iBhayibheli. Give everybody a break. Isaiah isahluko 53. Isaiah 53 amavesi 1 kuya ku-9. Ncwadini ka-Isaiah chapter number 53 from verse 1 kuya ku-9. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaSimakade yambulelwa bani na? Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini womleyo. Yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune. Yayidelelekile, yashiywa ngabantu, umuntu wobuhlungu okujwayele ukugula. Yeyiswa injengofihlweyo ubuso ngabantu. Asishayanga nto yalutho, kodwa yazithwala izifo zethu, yabetshatha ubuhlungu bethu. Kepha thina sithi ijezisiwe, ishaywe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo, yahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaqhotshozwa ngobubi bethu. Isijeziso sethu saba phezu kwayo, ukuze sibe nokuthula. Nangemvimbo yayo siphilisiwe thina. Thina sonke sidukile njengezimvu, yilo nalowo uphenduke indlela yakhe. USimakade wehlisela ophezu kwayo ububi bethu sonke. Yacindezelwa, yahlushwa, kodwa ayiwuvulanga umlomo wayo. Njengewundlu liyiswa ekuhlatshweni, nanjengemvu ithule phambi kwabagundi bayo, ayivulanga umlomo wayo. Yasuswa ekucindezelweni nasekwahlulelweni. Ngubani esizukulwaneni sayo owacabanga ukuthi yanqunywa ezweni labaphilayo? Ishayiwe ngesiphambeko sabantu bami na? Babeka ithuna layo kanye nababi. Ekufeni yayinabenza okubi, noma ingenzanga ndluzula, kungekho nankohliso emlonyweni wayo. Amen. Manje lapha sibone impeko kaNkulunkulu ihlupheka kakhulu esikhundleni sabantu bakhe. Yena umsulwa, kodwa uthatha isono sabo, uthatha ihlazo labo ukuze bona bathathelewe. Manje ke lawa mazwi athwaliseka kanjani eTestamentini Elisha? Basifunde encwadini yokuqala kaPetru isahluko 2. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko 2. 1 Peter chapter 2. First Peter chapter 2, amavesi 21 kuya ku 25. Peter 2, 21 to 25. Ncwadini kaPetro qala chapter number 2 verse 21 kuya ku 25 ukufundeka kanje. Nabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, wanishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe, ongazange enze sono nokungafunyananga inkohliso emlonyeni wakhe. Ngiyabona bazalwane, lawa mazwi afanayo encwadini uIsaiah. Phinde leli vesi ngicela. Ongazange enze isono nokungafunyananga inkohliso emlonyeni wakhe. Owathi ethukwa akaze aphindisela, ehlushwa akaze asongela muntu, kodwa wazinikela kulowo owehlulela ngokulunga, owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini, ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Ngemvimbo yakhe naphiliswa. Ngokuba nani njengemvu ezidukileyo,
kodwa manje senibuyele kumelusi nomphathi wemphefumulo yenu. Amen. Yabona indlela uPetru uyaphuna amazwi kaIsaya futhi uwasebenzisa kuJesu. Yabona. uJesu uyinceku ehluphekayo encwadini kaIsaya. Uyiwulu elihlatshiwe ngenxa yesono sabantu bakhe. uJesu wathatha izono zethu kanye nehlazo. Yena wayemsulwa, kodwa wathatha isijeziso esisifanele ukuze thine sithethelelwe. Ngale ndlela ususa ihlazo lethu. uJesu waba yilokho esiyikho ukuze thine sibe yilokho ayikho yena. Yenza isibonelo sokugcina encwadini uDeuteronomy. Deuteronomy isahluko 21. uJesu wafa ukufa okuyihlazo. Niyazi ukuthi ukufela esiphambanweni kwakuyindlela embi kakhulu yokufa. Indlela yokufa ebuhlungu kakhulu. Indlela yokufa eyihlazo kakhulu. Imibhalo yaprofeta ngalokho futhi encwadini uDeuteronomy isahluko 21 amavesi 22 ne-23. Deuteronomy 21, 22 to 23. Deuteronomy chapter number 21 verse 22 yak 23 amavesi okugcina fundeka kanje. Uma umuntu onile efanelwe ukufa uyobulawa aphanyekwe emthini. Isidumbu sakhe asikuhlala ubusuku bonke emthini, kodwa uyongcwaba impela ngalolo suku ukuze isiqalekiso sikaNkulunkulu sibe phezulu kophanyekiweyo. Ungalingcolisi izwe lakini usimakade uNkulunkulu wakho akunike lona ukuba libe yifa lakho. Amen. Siyabona ukuthi ukufa bekuyihlazo. Umuntu ofa ngale ndlela wayaqalekisiwe nguNkulunkulu. Bazawane. uJesu wafa kanjani na? Esiphambanweni. Ngale ndlela. Manje bekani indlela umpostoli uPawulu awasebenzisa ngayo lawo mazwi kuJesu encwadini kwabaseGalatia. kwabaseGalatia isahluko 3. kwabaseGalatia isahluko 3. Galatians 3 verses 10 to 14. Ncwadini kwabaseGalatia chapter number 3 kusukela ku verse 10 to 14. verse 10 kuya ku 14 kufundeka kanje. Ngokuba bonke abayeme emsebenzini yomthetho baphansi kwesiqalekiso, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangabambeleli bakwenze konke njalo okulotshwe encwadini yomthetho. Kusobala manje ukuthi akekho umuntu olungisiswa ngomthetho phambi kaNkulunkulu, ngokuba olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Kepha umthetho awusiwo owokukholwa, kodwa lowo owenza zonke lezi zinto uyakuphila ngazo. uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ngokwenza abe isiqalekiso ngenxa yethu, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalengiswe emthini, ukuba isibusiso sika-Abraham ngoJesu Kristu sifinyalele kwabezizwe, ukuze samukeliswe isithembiso sikamoya ngokukholwa. Amen. uJesu wafa lokhu kufa okuyihlazo. uJesu wathola isiqalekiso
ukuze thina sithole isibusiso. Uyamangaza lokho. Yena indodana kaNkulunkulu wathatha isiqalekiso, wathatha ihlazo ukuze sibuyisele kuNkulunkulu. uJesu wabe yilokho esiyikho ukuze thina sibe yilokho ayikho yena. Umbuzo uthi kungani? Kungani yenze konke lokho? Wakwenza ngenxa yentokozo. Intokozo, bazalwane. uJesu wathewe ihlazo ngenxa intokozo. Kungenzeka kanjani? Ngithanda ukufunda ivesi elilodwa nje kuphela. Masivala. Kuma Heberu. Incwadini kuma Heberu. Hebrews chapter 12. Kuma Heberu isahluko 12. Verses 1 to 2. Hebrews 12 verses 1 to 2. Sizovala. Ncwadini kwabaHebheru chapter number 12 kusukela ku verse 1 kuya ku 2 kufundeka kanje. Ngakho ke nathi njengalokhu sinefu elingaka lawo ufakazi abasihaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo sibhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen. Nithini leli vesi? Wathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Intokozo, bazalwane. For the joy. uJesu wayakuthokoza ukulalela uyise. Nakuba kunzima kakhulu. Nakuba ihlazo. uJesu wakuthokozela ukusisindisa. uJesu wayathokoza ngoba wayazi ukuthi ihlazo alingapheleli endabeni. Sihamba sana. Wayazi ukuthi indlela yokunqoba idlula ehlazweni. Indlela enkazimuweni idlula ehlazweni. Ngakho ke wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Intokozo yakhe yayinkulu kangangokuthi ihlazo lakhe lalibonakala lingelutho. Lutho compared to intokozo. Imibalo ya profeta ngehlazo likaJesu. And uJesu wathwalisa konke okwakuprofetiwe ngaye. Wathewa ngehlazo kakhulu esiphambanweni. Kodwa wasenzela lokho. Futhi wanqoba ihlazo lakhe kanye nezethu. Yena uyiwulu elisusa isono sezwe. Ngale ndlela uyasusa ihlazo lethu. uJesu wabe yilokho esikho ukuze thina sibe yilokho ayikho yena. Wathatha ihlazo lethu ukubuyisela udumo lwethu ngaphambi kuNkulunkulu. Uyena yedwa ongasusa ihlazo lethu. Sibonga uNkulunkulu ngothando olukhulu lukaJesu demonstrated ngehlazo
lakhe. Amen bazalwane. uNkulunkulu anibusise.